Kakhulu asiphakamiseni izandla ngithandaza. uNkulunkulu ophilayo siyakhuleka namhlanje. Busisa usuku lwami lokuzalwa, ubusise nabantu bonke abakhiphile. Abanye bathenga amakhekhe, abanye bakhipha imali. Uthesezelwe Nkosi uJesu ezweni laseBethlehem, wabonakala izazi zihamba ziphethe izipho Nkosi. Siyombona Nkosi beyofuna isibusiso. Namhlanje beza nakho konke Nkosi, bathi impela siyawazi amandla akho. Sizocela isibusiso. Namhlanje Nkosi ekuseni enhle kangaka, naba abantwana bakho bahleli ngaphansi komthunzi welanga. Bayizihlupheke. Bahluphekile. Ngelinye ilanga bayafisa ukwenza okukhulu. Bakhombisa amandla nokubabaza. Baba siyathandaza. Baba uNkulunkulu ophilayo, ukhona ekuseni nasemini nantambama uhlala ukhona. Wena Nkosi awujabhisani Nkosi, uhlala njalo ukhona. Izitha seyifungile ngathi, kodwa wena Nkosi uyafika uyihlakaze yonke impi. Namhlanje imoya yonke iyavunguza, bakhuluma ngapha nangapha Nkosi, kodwa wena fika ngaso sonke isikhathi. Siyakhuleka Nkosi, siyakhuleka mesiyongcwele. Melana nabamelana nathi Nkosi. Benze bangafi Nkosi, kodwa bayohlupheka phambi kwethu. Baba egameni lamandla ngiyakhuleka Nkosi. Ukhulekela abantwana bakho Nkosi abaseyibhedlela, singabakhohlwa abasemajele. Sikhulekela Nkosi yomsothisha nodokotela namaphoyisa nabefundisi. Sikhulekela abaphathi bezwe Nkosi lase South Africa. Ube nabo Nkosi, ngoba uthenga elinye ilanga ubusisi umthandazo la abantu bekhulekela abaholi babo. Ngiyabakhulekela Nkosi. Khulekela ogogo emakhaya, khulekela abakhubazekile nabantu Nkosi abashayela basemgwaqweni. Susa izingozi Nkosi emgwaqweni egameni lamandla. Ungibheke njalo Nkosi mangihamba. Uzube nami Nkosi. Ukhumbule okuhle ngikwenzela abantu Nkosi. Noma sebekhuluma okubi kodwa wena uzubheka ukujula kwenhliziyo yami. Ukhumbule okuhle Nkosi engikwenzile. Noma sebekhuluma okubi konke, kodwa uzukhumbula inhliziyo yami. Futhi ungenze ngingabi nayo inzondo. Ngingabi nayo inzondo Baba, ngenze ngidlulise. Kuthi noma sebengishayile, kodwa inzondo ngingabi nayo. Bekungenzeka Nkosi kukhona iphambeko Nkosi, noma kukhona okubi engikwenzile uswazi engilithola kuwe Nkosi. Kodwa uNkulunkulu waphakade ngiyakhuleka. Ngenze ngisiza abahluphekayo, ngenze ngisiza abantwana bakho Nkosi ngeqiniso. Ngiyancenga Nkosi, ngincengela Nkosi yamakhosi nabantwana basemazweni abangasebenzi. Ikhulekela nabantwana Nkosi abasibukayo yonke indawo, abagulayo, abathi mabebuka le nkonzo bese beyaphila. Abantwana basemthatha, abantwana base Cape Town, abasegoli Nkosi, abaseThekwini, abadele konke Nkosi, bathi impela siyodla nawe etafuleni, siyohlala nawe phansi. Benze bangabi ngoJudas Iscariot, abadla noJesu Nkosi behleli naye kwidina Nkosi bedla naye. Wathi uJesu khona yongikhaphela, kunini engihamba nani? Kungenzeka Nkosi bengidla nabi izolo, kanti ukhona bakhona bayongikhaphela. Bakhona Nkosi abayofakaza mzukwana kufanele ngife. Babe nomthelela, babe nesandla. Ngene inhlizweni zabo benza ukholo lwabo luqine, bahlale endaweni eyodwa bangasuki. Ngoba Nkosi uthe wena ngobude bendlela imphako yabola. Jehova nomusa simakade sasesifuna Nkosi yamakhosi. 24 pay code 24 80. What about I short 24 pay code 24 pay code 20? What about I short 24 pay code 24 pay 24 pay? What about I short 24 pay code 24 pay code 20? Yes. What about I short 24 pay code 20? What about I short 20? What
Asiyazulu. Asiyazulu. Totai. Ngelinye ilanga ngazi bazalwane niyohlela
ukuthi ngiyakuzwa kwaseZayoni okweni niyohlela ngelinye ilanga mina ningitshele ngicela bazalwane sike siyene emanzini ningabi isilungu kakhulu as much as kune keyboard ningakhohle ukuthi kumele niye emanzini niyohlanjululwa niyolanda amandla semanzini ngiyakufisa lokho ngiyabonga kakhulu Beshu ngiyabonga kakhulu cela shela umkhulezana bazalwane Watch